Ngiza kuwe la mzukulu kule ngoma le esithe sayithinta manje phambilini wayidlala ethi dala usungaze ungishiye. Yake yaqoka ohlwini lezingoma ezohlukanisa unyaka yabuye futhi yakhishwa. Kwakuphatha kanjani ukubona ingoma yakhe iqokwa iphinde futhi ikhishwa engomeni ezayizohlukanisa unyaka mangikhumbula kwaku-2018 okhosini FM? Ngeze ngiqamba mangisi swami ngikhuluma mangithi kwangiphatha kahle noma ngithi kwangiphatha kabi. Mina ngiphuma ekhaya elinomama nobaba futhi engicabanga ukuthi iyalo engiyithola ekhaya izona mhlambe zenza ukuthi ngibe la ngikhona namhlanje, ngoba mangabe umzali ezokuyala ngokuthi noma ngabe yini eyenzakala empilweni yakho uyamukela, wazi ukuthi futhi noma ngabe yini uyifisayo uma ngabe ngakafiki ayikafiki, linda isikhathi sakho sizofika, uyabo. Angiphathekanga kabi mina mangabe ingoma yami ikhishwa ohlwini le ingoma ezohlukanisa unyaka, kodwa nje kimi kwafika ukuthi okwami okudalelwe mina kuyofika noma ngabe ilanga seliyoshona. Ayikho into engizoyijaha engizoyihubha noma mhlawumbe ngithi ngoba kufikanga ngalelo langa kusezukufika. Uma ngabe kwakufanele mina ukuthi ngihlukanise unyaka, uNkulunkulu ekudalele lokho kuyokwenzeka, kodwa ngoba kwangadaliwe, ngingasho ukuthi mhlawumbe akudalwanga, kodwa noma ngakuthiwa akudaliwe kodwa kwangadalelwe lowo nyaka. Ngicabanga ukuthi isikhathi sami siseze noma ngase yikho ukuhlukanisa unyaka, kodwa ngicabanga ukuthi khona nami engibekelwe khona okuyovala lesi sikhala engicabanga ukuthi mhlawumbe ngalela langa ngaphatheka kabuhlungu noma kwenzakalani, kodwa ngicabanga ukuthi nami khona engibekelwe khona ongeke linganiswe nalokho engizama mina ukuthi mhlawumbe ngikujaha. Mhlawumbe ngokuzwa kwakho kwathiwa yini isiphi izathu esenza ukuthi ingoma yakho ikhishwe engomeni ohlwini lengoma ezohlukanisa unyaka? Ngenza ngiqamba mangisi swami ngithi ngiyazi noma mhlawumbe ngayifuna ukuyilandelela leyo nto leyo. Mina nje ngokwami angifunanga ukuthi ngize ngithole into ezokwenza ukuthi ngazi ukuthi yini into ekhishwa kwengoma yami ohlwini lwengoma ezohlukanisa unyaka, ngoba vele mangabe sekuthiwe mina ingoma yesekho engomeni ezohlukanisa unyaka ngavezana ngakhohlwa ileyo nto, angangafuna futhi ukuyilandela. Noma ke mhlambe kwesinye isikhathi kukhona ukuthi nomunye uzoqhamuka ukuthi mzukulu kuthiwe usibani bani, angifuna ukuyilandela leyo nto le. Mzukulu kuthiwe wena kuyikuthi ngoba phela uma ngabe kwenzeka into kuzokhona lokho inkulumo lawo mahebezi athile, kodwa nje ngicabanga ukuthi mina ngokwami njengamanje emqondweni wami anginayo into engathi ngayibeka etafuleni ngithi nansi into eyenza ukuthi ingoma kaMzukulu ikhishwe ingomeni ezohlukanisa unyaka, kodwa nje kukhona lokho ngezinkulumo ezikhona futhi nazo angithathanga njengeqiniso.